Sezulwini la. Kodwa khona ngihleli no King Bhaka. Awu, King noGwathi. Bingelela King. noGwathi uzikhundla kodwa kunjani kodwa? Ngiyaphila King wena unoGwathi. Ngunkulunkulu Malanga. Uphathe ikhululi. Wena unjani lokho? Unjani? Hayi lo uthilele la umtholela ya. unoGwathi obalekayo wakho. Owami kunogwaja obhajwa azikhulule. Wena unoGwathi onjani obalekayo? Isikhundli lesi. Namhlanje siyafika eqhathatshala ekhaya sizokuvakashela. Siyazi ukuthi-ke eNingizimu Afrika masikhuluma ekakhulukazi ngoKing Bhaka sikhuluma umuntu othandwa ngabantu futhi wento zenzeka. Nawo la marekhodi owakokotelayo uthi mina angazi mina ngakhuluma nawe uyakwazi nawe lokho. Ngomhla ka-5 October i-festival iyabuya ne? Ya in fact nje ibirthday yami ezobe inkulu kakhulu nje this time yabo. Awu King mfethu kumele ngenze sure ngiba khona ke this time. Hayi wena ngikufaka entweni. King khuleka. Hayi lento obuyenza lapha ya kodwa ngayeka phela ngoba ngabona le yakho no 2+2 ngabona ukuthi ayikho lato leya. Ayikho ke. Ayikho into engayiboni mfethu. Bese ngithi nami akumele ukuthi ngixolele mngani wami mina lo. Hayi ngabona kwaDo ukuthi lapha mfethu nawe uyahlanganisa. Wayibona lato le. Ngayibona. Yayikhathwe yimi lato le. Ngabona ukuthi wena ungqondongqondo. Wajabula ngathi mina hayi mina senzinto phela abantu abazokuhlonipha ngayo. Inkomo le yathengwa yiyo lensizwa le angifuni sibize ngeka. kwaDo no pastor. King uyazi yasebenza ndoda asabuzi. Ingakho phela kwaDo nami ngathi angifuni ukukuphazamisa yabo mina ngabona yonke imove. Ngathi angifuni ukuphazamisa. Phela lantu bethiwa wayihliphisa wena yeyizolimala yeyizolimala. Kangazi ngabatshela abafuthi nginabo bathi uKing mayihliphisa lento ingayinkinga kakhulu ngoba phela zama ukukhanda. Mina kwaDo mfethu ngabona ukuthi nani nje uyibonela inyoni nawe and futhi vele lezi inyoni kwaDo mina ngiyajabula amazikhokha ngoba izona ziqola abantu yabo so mawukhokhisa zona ngqo lezi inyoni efana no 2+2 ngiyajabula mina ngoba ikhombisa yakhokha wona le nyoni le noma yakhopha kakhulu. Inkomo ithengwa ubani inkomo? Hayi no kwangeyakhe. Hayi ngcono ke bayithenga oyena inkomo phela manje phela kodwa kwaDo mfethu nawe mfethu no kahle ivelikho unazo yabo. Uvela unazo ukuthi mina engangihlanganisa ikhodi nje ukuthi into nobukayo yabona ukuthi kuyasetshenzwa yabona ukuthi hayi into angempela. Uyawaza lama content. Hayi mina kwaDo makudle wena futhi ngiyajabula mina mfethu uma uhlukanisa zona lezi dididi into engeke ezemini ngiphathe kabi makuthiwa kuhlukaniswa abantu uyabo. Kodwa mfethu mawuqophe laba kube yibona abayikhiphela inkomo yabo futhi kuphinde kube uyena okunikeza wena imali. Vele ngiyenze kanjalo King. Hayi no ngajabula. Kufanele nginabo babonga ukuthi siyazana nawe ngoba ngale waloko ngangizoba nenkinga. Nabo banakho ukungiunderstand nokubuka into zami ukuthi bakulandela kakhulu basebethukile nje yabo. Deep down nje vele ngabothi sketch but kodwa ke angikwazi ukusiqonda ngqo ngoba khona wena yabo. Ya ngiyabonga. Lapho sengithi awubheke kwaDo uthi kade egula. Ngathi awuzi. Lapho kade kuqemane kenalo. Lapho umqemane mngani wami naye iyakhuluma naye uthi ngikutshelile. Kodwa ayikwazi uku-acta leyashandise bethi ngayibamba mina. Ya kuthi vele kahle lento camera wayiqaliswa yimi kusuka kudala yabo. Akusafani manje usiyazama yabo wade ngekho social media yimi engamdonsa ngathi hayi mfethu kuyaphileka nangalawo yabo. Sasesiyenza sebeqhamuka ke nabanye kodwa nje ngasho ngithi yena muntu nami ngathi ngamvusa kulezi zinto zokushutha. Umfana omncane leyana. Phela le mfana ngambamba mina u2+2 ukuthi umfana omncane obeyiqolela abantu nje kakhulu wena ukhuzana ubaqedile abantu ebashaya. Ngiyatshela mina awubashayi kakhulu baningi futhi abebefika kumina before besho bethi sishawa u2+2 kuukuthi nami ke mfethu angivele nje ngisuke nje ngigqume ngihlale ngishaya umuntu ngiqale ngimbheke ukuthi umonakala wenzayo ungakanani uyabo. Njengosigujana usigujana bese better because uqedile usigujana
ubefika nzobonakalo bese yitshela ukuthi yena angabhekana nami. Ngiyazi ukuthi njengamanje sokubuhlungu nakithi ke sibukayo ngoba yazi ngiyafika emzini wakhe sibizile enyangeni ezidlule ngiqala mina mayethuma abantu afune ngishiyiliphu. Hayibo. Sekubheda ngempela sekubheda ngempela isimo somnotho. Ijampile mfethu Ijampe kakhulu. Kakhe bonke balele phansi. ezinye bokuhambe nazo. Balenge wangikhalela washo athi indoda yabona sisebenza lapha ya ngangiyenza imali nge-online ngama-video ongiphusha ngawo ngingakhokheli but manje ngigacele amakhosikazi ahamba u2 kusele yodwa. Ha. Ahamba u2 mayihamba njengamanje sekuphoqa ukuthi akathole umjida loyana ahamba naye ihambe serious imoto ayisekho sekusele nje ikhwidi egcekeni yawo kunzima yabo amtshela athi mina ngakubuyisa online ngakubusa mina because njengamanje vele into efunekayo kufuneka itrend kodwa baba ukhokhi wena inkinga yakho ngathi inkinga ukuthi awukhokhi imali misikhona awufuni ukuthi umuntu ekuphusha umjabulise naye yabo because thina sikhanda umsebenzi osuku ungekho sokukhanda abantu beyibonza lento ikhona yabo kodwa mayesedla yena bese akhohle ukuthi hawo kune idea kaGwajola yabo yabo nje ivideo yokugcina seshana egoli ngithi ugqilasi enkantolo yayingekho lento leyana yayifana nse yimi ngiqhamuke naye ngathi senzeni yabo ifana nse phela leya sengibuya masekumele ngikhokhela imali yami vele wangakhokhela ngaqala khona ukuyeka nje ngoba ngathi awusangibona bonje nanaye phela lento ifana nse nale ka2+2 into engekho ekhandiwe kodwa ngenxa yokuthi suke isikhathi umsebenzi wakhe ukuthi abantu bebone lesiqi asigcineke kuthi odokotela bafuna ukukhokha abaningi lapho yabo angithi phela bazi ukuthi ibona efuna bathatha imali kubantu manje bangabuso bakhandela ke manje bona bazokuthi hayi should bayalahla yabo kanti thina suke siqhamuke necontent ukuthi nayi content abantu beyibuke beyithembe futhi wona uyashaya washaya le yanto imoto kaSigujana le yezowina leke uyimoto kaBhubesi wayisha engathi uyithatha phi nje kodwa umncwabile lo yana ulele phansi man into emshayayo Gwajo uvela afuna ukuphikisana nami kanti akayazi ipower yami iyonke ihamba angithi uyangizwa namanje ngoba nayo le video le yamdayisa le yasemanzini xansi yona yamdayisa kakhulu ngoba uReal TV wayemedithela wahluleka umedithela le yaya yamveza nje ebantwini le yana